Indaba esikhova sikaMaphitha umgwagwa wezulu. Mpondo zami lenkomeni ngazenjeni zesabani. Bona sasiyo ufuna amagudu sibheme sinibingelele sinamukeleke phinaphi. La wethamele khona i1 KZN TV igama lami ngenguphiwe ngokwamthembu. Njengoba sikhuluma nawe ke usuku namhlanje sihamba ke neIthala. Ithala ke kuzokhumuleka mbukeli lapho ekhaya ukuthi ke lingena ke endaweni eziningi ikakhulukazi la khona kusekhulunywa ngosomabhizinisi ikakhulu labo ke abasuke besafisa ukuthi ke babe ngosomabhizinisi ke abavelele kanjalo ke nezimboni lezi ke okuyizona ezigcina ziqasha ke imphakathi ukuze ke ilekeleleke. Njengoba sikhuluma nawe usuku namhlanje sokhuluma kakhulu ngendawo ke esemandeni kwaSithebe nokuyilapho khona bekade nje sibheka phakathi kwezinye ke zeindawo ke eziningi ezixhaswe iIthala labe sihambela khona sibheka kanjalo ke nayo ke imikhiqizo ekhona. Sikwazile ukuthi kwezinye zeindawo esithe sayihambela sikhulumisane ikakhulukazi nalabo abayingxenye yokusebenza kwalezo imboni njengoba ke osuku namhlanje sibheka nje ukuthi ke iIthala lenzani kuyavela ukuthi lingene ngomkhono nesiphanga ekuthenini ke lilekelele kumbe lixhase ke ekwakhiweni ke kwalezi imboni esizibonayo la kwaSithebe. Siyafisa ke kodwa ukuthi uma ngabe silivula ke uhlelo asikhulume ke nosihlalo webhodi leIthala uKhayo Mpungose okuyena ikakhulukazi ke ozothi esichazele noma asithathe asibeke ngevisit yosula namhlanje simthole sithi ke abakhulume. Asisho ukuthi siyalijabulela kakhulu ithuba lokuthi sixoxisane nani ngoba kusho ukuthi sifika emakhaya sixoxisana nomphakathi waKwaZulu Natal. Isizathu sokuthi sifike lapha njengebhodi elisha elisanda kuqokwa ngumhlonishwa umphathiswa we-Economic Development, MEC for Economic Development, Tourism and Environmental Affairs, isho ukuthi umhlonishwa umfundisi uMusa Zondi size lapha ke kuyinyanga yethu nje yesibili siqokiwe ukuze sizozibonela ngokwethu ukuthi le industrial estate yakwaSithebe injani ngoba phela iyona engqayizivele hayi lapha nje kuphela eNingizimu Afrika kodwa kwizwekazi lonke laseAfrika. Ngenxa yalokho ke sithe asifike size la umhlangano wethu subambele khona sikwazi nathi ukuxoxisana osozimboni abakhona lapha ukuze nathi kube khona indlela esikwazi ukukhulumisana nabo sithole ukuthi bangenza kanjani nabo ukuthuthukisa kakhulu le ndawo ngoba le ndawo iyahlonishwa ingxenye ngempela yomsebenzi omkhulu owenziwa ngumholi umntwana waphinda ngene ngakho kuyingxenye nje legacy yakhe ngakho ke siyakholwa futhi nokuthi njengoba silapha sinikeza umsebenzi umuntu ungene ezicathulweni ezinzima zikamfundisi owayephethe lapha wayengusihlalo kwakumfundisi udokotela uBishop Alpheus Zulu ngakho wayehlonishwa kakhulu ngemsebenzi ayibamba la ngathi ke sifisa ukuthi akusuke ke manje kuye phezulu kuthuthuke lokho abakwenzile abebengaphambili kwethu ekufanele kuthuthuke kuye phambili kubheke nokuthi bayakwazi ukusizakala abangumphakathi la ikakhulukazi inhliziyo yethu iseyinganeni eziseyikoleni ukuthi ngeke kube ne-industrial estate ngasekhaya kodwa ungazi ukuthi kwenzekani lezi zinto ave zenzeka manje siyafisa ukuthi nabo basondele mhlambe othisha abakhulu abezemfundo basondele lapha ukuthi kwenzekani ngoba lokho kuzokwenza ukuthi kokheleke uthando lokuba ngosozimboni. ENingizimu Afrika uhulumeni wakithi nje unohlelo lokuthuthukisa osozimboni abamnyama kubizwa ngokuthi black industrialist kodwa bamncane abantu abaphakamisa isandla nami ngiyafuna ukuthi ngibambe iqhaza sivele sisabe nje lento kube ngathi into yabantu baphesheya noma ezinye inhlanga yingakho ke silapha nje sifisa ukuthi sithuthukise le ndawo silekelelana ne-executive management ehola ngugroup CEO walapha kuIthala Development Finance Corporation isona ke isizathu sethu ukuthi sibela. Uyabona ke mbukeli uma ngabe sesizwile inhloso yosuku siyafisa ke ukuthi siye njengoba ngeke ngasho ngathi ke sikwazile ukuthi isikhulumisane ikakhulukazi nabanye okuyibona ke abaziphathimandla kulezi imboni
Siyokhuluma ke naye la uProcas Person nokuyena ke futhi ke naye ozothi ke ikakhulukazi ke esichazele ikakhulukazi njengoba ke sithe savakashela kuyona ke ngempela ke le factory asichazele ikakhulukazi ngezinto ke okuyizona ke ezenzakalayo njengoba ke ubona nemfanekiso ekhona ukuthi kuyasentshezwa kakhulu kuseyiyona ke imisebenzi yeIthala. Siyafisa nje ukuthi isizwe phakathi kwezinye zezinto ke azothi ke esichazele ukuthi ke lemkhiqizo uma ngabe ke isikhiqiziwe iyayihambele kumaphi ke amazwe noma ke isupply kumaphi ke amazwe nanokuthi ke ngempela ke phakathi kwezinye zezinto ezingama chemicals okuyizona ke esentshenziswayo zisuke ziqhamuka ke kumaphi amazwe naye simthole sithi ke abakhulume. Yes, all our oils are imported from India. Lots of our chemicals are imported from China and from India. All our packaging are made locally, so that's a big plus for us. Shipping lines are an issue in terms of importation, but we're fortunate that our supply chain works in advance so we can get them on time. We supply 70% of our product are made and sold in South Africa. 30% of our products go into Africa, countries like Angola, Mozambique, Ghana. And we're hoping that with antiretrovirals, we could be the first in KZN to either manufacture and supply and keep the price down for our people to benefit. That's the whole idea. The idea is to manufacture locally, for our people to benefit locally, and the idea is not to make super profits. The idea is to make a livable profit, to continue the business, and to make sure that the facility is kept neat and tidy at all times, and there's funds for upgrade purposes. Mbukeli ke njengoba sikhuluma nawe osula namhlanje siphinde sisho sithi ke iThala lilekelela kakhulu ke osomabhizinisi wena ikakhulukazi osuke usafisa ukuthi uphakamise isandla uqale elakho ibhizinisi. iThala ke lihlale ke livulekile ngaso sonke ke isikhathi ukuthi ke nifake ke izicelo. Kodwa sifisa ukuthi sibheke sibele kuyena ke ukhuba ozothi ke esichazele ukuthi njengoba ke ikakhulukazi osomabhizinisi ke abamnyama noma ke indlu emnyama ikakhulukazi ke intsha ibonakala isilela ke emuva ngasentweni ke ezithinta ke amabhizinisi. Zikhona yini ke inhlelo zeIthala la khona ke beqondisisa khona ke intsha ukuthi ngempela ikuphi okufanele mayikwenze, ifundiswa kanjani ekuthenini nayo ithole ke isivelele ikakhulukazi ke kwezamabhizinisi. Asiphinde sibele kuyena ke uKhayo Mpungose sithi abakhulume. Inhlelo zikhona kodwa okubalekile ukuthi phela zaziwe ngumphakathi. Kusho ukuthi kuzofanele sigcizelele kakhulu to reach out. Angithi sinama district angu 11 lapha kwaZulu Natal. Kufanele thina ke njengoba si amalungu eboard kusihlalo udadewethu usekela sihlalo weboard umsebenzi wethu sokusigcizelela kakhulu ukuthi size ukuthi i-executive management ihambela kanjani zonke izindawo lama district angu 11 ingabe nje iseThekwini ngoba nakho sisebenzela eThekwini head office kodwa lawa awu10 ama district ama programs ethu athini okhona ukuthi baphi osomabhizinisi balapho abathola uxhaso noma abathola empeleni funding ngoba ngithi kuyabolekwa imali bayithola imali nabo baqala amabhizinisi abo sizokukhuthalela lokho sokubhekisisa kakhulu ngoba iyona ndlela phela ezobikhombisa ukuthi iThala liyasebenza ngempela. Umuntu athi nami ngasekhaya kade kungekho kukhona into entsha esizalekile yilokho ke nje esokugcizelela ukuthi kube ne geographic spread balanced ekhombisa ukuthi ngempela osomabhizinisi bayasizakala. Mbukeli ke siphinde sibheke ukuthi phakathi kwezinye zezinto ke ezingaba zinselelo abangathi ke zikhona ikakhulukazi eqhubeni ke lo msebenzi labo abangosozimboni ikuphi abathi kuyi-challenge kumbe kuyinselelo. Asiphinde futhi ke sibuyele kuyena ke uProcas Person esichazele sithi ke abakhulume. We manufacture over-the-counter medicines and things like capsules, your different type of oils, your antacids, and any other type of product that's that requires a pharmaceutical license. We manufacture. We're a SAPRA-approved facility, and the conditions that we worked in or under
are very stringent, and we've got to make sure that at any point in time our factory, our products are tested and we meet the regulators' requirements. Challenges that we face are basically raising capital to enter new markets. We're trying to break into the antiretroviral market. That's proving a challenge for us. Hopefully we'll get investors coming on board to assist with that. Other than that, we are based in Mandini. It's quite difficult to get in skilled people, but we have to pay a premium to get in skilled people to work with us. Mbukeli ke sesiya ngasemaphethelweni sifisa ukuthi siphinde sibuyele kuyena ke uProcas Person okuyena ke naye futhi ke ozothi ke esichazele ikakhulukazi njengoba ke uma ngabe ekhuluma nathi uyakuveza ukuthi abantu abaningi abasebenza la ikakhulukazi futhi ke nabaseyikhundleni ke eziphezulu abantu abamnyama besifazane baseningizimu Afrika. Uyacacisa ukuthi le mboni le akusiyona ke imboni eqasheke abantu abakuleli ngokungekho ke emthethweni kodwa siyafisa ukuthi siphinde sibele kuyena sithi abakhulume. We employ 60 people at the moment, and we're hoping that with the new lines that are coming in, we will take on an additional 10 to 15 people. Okay, our demographics, it worked out such that we have, I think there's, let's see, of the 60, there's 10% or 15% are Indians, and the balance are Africans. Are they local people? They're all local. We don't employ any foreigners. And fortunately for us, or I don't know, we have mostly women working in our factory. So that's a big plus. Our management team is a team of women. So we're fortunate in that regard. So there's a lot of mothers working in our factory, and I think they look after the factory as good as they would look after their homes. Nina bemamba ivuna ithe uvuka yadla abakayise siliguqisa njalo uhlelo besithi abakhulume sihamba neithala sisemandeni kwaSithebe esithemba ukuthi ke phakathi kwezinye zezinhlelo ke ethinta ithala sokwazi ukuthi siphinde siqhubeke sikuvezele noma sikulethele ke ukusuka nokuhlala okwamanje ke asibonge kakhulu kulona ke ithala ngokubamba iqhaza elingaka emphakathini yakithi njengoba kuvela ukuthi baningi kakhulu abantu abatholeke imisebenzi kulezi mboni ezivelayo ezila kwaSithebe kungenxa yoxhaso nemisebenzi yeithala. Igama lami nguphiwe ngokwamthembu uncedi inyoni encane yasha amaphiko yandiza ngivumeleni ngiguqe esigoqeni sonke siyothi sukuma kube kusoluzayo inkosi inibusise.